uJesu Kristu inkosi. Ngifisa ukuthula ubufakazi ngobukhulu bukaNkulunkulu ngosuku lwanamuhla okwenzekile. Bekusekuseni sihamba ngesitafu nabantwana bayadilika la bedilika khona njengejwayezi. Beqa umgwaqo, uma ngabe beqa umgwaqo, beqa emva kwemonto. Ngenkathi beqa kanti lona omunye akagqalazile ukuthi kunemonto ezayo. Ngizwe ngomshayeli lo umalume wey'ngane esihamba ngaye echaza ukuthi kucishe kwenzeka ingozi. Secishe wangena emontweni lona omunye kulabantwana owehlayo. Ngibonile ubukhulu bukaNkulunkulu ngosuku lwanamhlanje, ukuthi uNkulunkulu uhlezi nathi ngaso sonke isikhathi, ukwazile ukwenza umsebenzi. Ngifisa ukudlulisa lobo bufakazi bokuthi nje uJesu Kristu uyinkosi ngaso sonke isikhathi uma simethemba. Ngalowo mzuzu bengithi ngingene emkhosini, kufike nje ukuthi angingene emkhosini kusukela izolo. Ngikulowo mkhosi njengamanje, kanti ekuseni kuzoqhamuka le ndaba enjengalena. Ngifisa ukudlulisa ukubonga kakhulu Baba. Ukuhlala ekhaya lezwi kunomsebenzi, kunomvuzo esiwubonayo. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba umphostoli, ngiyabingelela kakhulu. Nginenkinga enkulu la. La efonini yami kungene i-emoji noma ngikufake-ke i-emoji ngiphutha. Manje baba uma ngifake le emoji sengithi ngiyayidiletha, kwadiletheka nemeseji, kodwa manje inkinga ekhona ukuthi ngibe ngiyidilethile i-emoji manje kubazalwane ngale iyavela baba. Ngibe ngicela baba ukuthi ngicela uxolo, ngicela Nkosi yami baba ungixolele. Kwenzeka iphutha elikhulu ukuba kungene emoji. Angisazi ukuthi kumele ngenze njani ngoba imeseji iphumile, ne-emoji yaphuma. So manje ngale kubazalwane kuyavela. Ngibe ngicela baba ungixolele, ngiyaxolisa kakhulu. Ngixolisa nakubaba uNkulunkulu ukuthi kungene emoji ngephutha. Ngiyacela uxolo, ngiyacela uxolo kakhulu baba. Ngiyazi kahle ukuthi i-emoji kule gruphu ayifunakali, nokuthi ingene kanjani angazi. Ngiyacela kakhulu, ngicela ungixolele baba. Ngiyazi ukuthi wakhuluma wathi umuntu uyamkhipha uma kuzongena i-emoji noma afake i-emoji. So namanje angazi ukuthi ingene kanjani, kodwa ngiyacela baba ungixolele. Ngizocela uxolo Nkosi yami, ngizocela uxolo. Angilali manje nakahle ebusuku, njengamanje akusalaleki, but mayelana nendaba ye-emoji engenile engazi ukuthi ingene kanjani. Ngiyaxolisa kakhulu baba, ngiyaxolisa kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba uNdimande, ngibingelele ifemeli yakhe egameni likaYesu. Baba ngiyadlulisa ukuthi emini ngingena ekhaya lezwi, ubaba babengene i-21 days, nami ndazama ukuthi ndingene kodwa ngahlulakala. Emveni koba sidlulile ukuthi kungeniwe emkhosini, ngabona umlambo ongamajikojiko unamanzi amdaka, kokungathi
bendiyafuna ukuwela but andiboni, ndiyabona ukuthi apha akunandawo yokuthi ndinganyathela ndiphumele ngaphesheya labe seliyadlula lelo phupha. Ngaphinde futhi ubaba wangena futhi emkhosini, ngaloko nginqwena ukuthi ngingene emkhosini kodwa ngiyahlulakala. Ngaphinde futhi ngabona inyoka enkulu engathi iyadlula eduze nami. Baba, ngiyabulela kakhulu ngokuthi kube khona le nkonzo yokuvuma izono. And uma ngiphethe incwadi zivele zizivelele nje izinto eziningi ezinye ndandisendizilibele, kodwa ngoba uNkulunkulu unami ngibone engikhumbuza ngibhala. Baba, siyabulela ngawe. UThixo akugcine, uThixo akufihle ngamaxesha onke. Sikade sihamba ebumnyameni singakuboni ukukhanya. Ngiyayibonga kakhulu Baba le nkonzo yokuvuma izono. Enkosi Baba. uJesu Kristu inkosi Baba, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Akusiyo into elula ukuthi kukhulunywe ngomnikelo, kepha inkosi iyona ebifisa ukuthi kube njalo. Inkosi iyafakazela ukuthi iyona ebikhuluma nathi sidlule thina kubaba uNsibande. Inkosi iyangikhombisa sisendlini yokukhonzela, sibaningi singabazalwane siyonikela. Uma ngabe siyonikela, inkosi ibe yisimo sikababa uNsibande ehlele eduze kwesitsha somnikelo, eqaphela ukuthi sinikela kanjani. Ngiyazi ukuthi baba awuhlale eduze kwesitsha somnikelo futhi awugadi umnikelo, kepha lapha kuMakho chapter 12 verse 41 kuya ku-44 kuvela inkosi uJesu, kuyiyo eyahlala maqondana nomphongolo womnikelo, ibuka ukuthi kunikelwa kanjani. So ngiyaqonda ukuthi inkosi ibikhombisa ukuthi kade kukhuluma yona ngobaba uNsibande, ngoba asenzi kahle emnikelweni. Ibisiveza-ke inkosi ekunikeleni kwethu ukuthi kukhona nokugodla, siyibambe eceleni imali enye isale, kube ukuthi umuntu uphethe u-wallet, iningi imali phakathi ku-wallet, le enye ayishiye akhethe encane u-10 rand, lena enye eyibambe ngesandla eceleni bese efaka le encane kunezo zonke iy'mali ebezikhona ku-wallet. Inkosi yaqaphela, yayisikhuza-ke lowo mkhuba esiwenzayo. Inkosi iyabona njalo masinikela ukuthi siyathembeka yini kuyo. Engathi ibandla lenkosi lingaqaphela, ngoba mhlampe thina singabona kungekho muntu eduze kwesitsha somnikelo kanti inkosi ikhona. Emveni kokunikela ngiye ngabona sekufanele siyoyihlanza, wonke umuntu sekufanele ayogeza, okuyinkonzo yokuthi ifanele sihlambuluke ekungenzini kahle kwethu, ngoba inkosi mayisisolile sihambile sayogeza. Lithi-ke izwi lenkosi kuTimotheyu wesibili chapter 2 verse 19, wonke umuntu ophatha igama likaKristu makadede kukhona konke ukungalungi. uJesu Kristu inkosi, kusho ukuthi wonke umuntu othi nje uJesu Kristu inkosi akulindelekile ukuthi arobhe umnikelo. Ibandla kumele lizihlambulule ekungenzini kahle ngoba inkosi iyabuka. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngibingelela ubaba, ngibingelela umama, ngibingelele abazalwane bonke ekhaya lezwi, ngibonge ugcino, uNkulunkulu ngikuhlakanipha kwamodwa kuwumusa. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiletha ubufakazi baba, izolo ngilento kusho ukuthi bese ngizumekile, bekula ko-10 ngivuka baba ene ngilento ngiyathandaza ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Bekunento nje kade ngihleli emqaleni njengoba kade ngicela nje umthandazo kuwena baba, bekuyiloo nto nje ukuthi umthetho wakhona ngathi noma kufanga ngabe sengiyahlanya noma, ngoba ngisizwa iyona nje imikhuleko baba, ngoba
khona into efika ingibhemisa ingihlale la emqaleni, ibuye ngelisivatho izolo ngathi kusho ukuthi ibuye ngilele ngiphaphame umthandazo ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, ngaphaphama baba ngaqhubeka ngakhuleka ngamemeza uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Yasho lento ngayiboni ilento isuka lento ngingayazi ngathi into eyisilwane egqoke ngazi into evela iy'mpondo. Ngibabaza nje amandla baba uNkulunkulu akuphathise wona baba. Siyabonga kakhulu baba ukuthi sibe sebukhoneni bakho, silalele iy'mfundiso nemiyalelo osinikeza yona. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi baba. Baba Nsibande, ngiyakubingelela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela lo ma, ngibingelela nebandla entabeni likaJehova kuyabonelela nasekhaya lethu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngibe nombono nge-Friday, kusho ukuthi bengisemkhosini. Ngithe uma ngiceda ukukhuleka ngabe ngalala, ngase ngiphupha kunabantu nje during the day, abantu beyenza nje imisebenzi yabo nje hamba phandle. Kusho ukuthi kwaba khona omunye othe kubantu bheka, ekhomba ngasesibhakabhakeni. Manje uma ekhomba wonke umuntu wabheka phezulu, nami uma ngibheka phezulu ngavele nje ngahlwitha. Ukubheka kwami phezulu ngibona uNkosi uJesu ngavele ngahlwitha because ebemile kanje esibhakabhakeni. Uma ngihlwitha ngizibonile ngihamba ngisiya phezulu. Uma ngifika phezulu kunendawo lapho kune-waiting area khona. Ngase ngibona umntanami lo omncane ona-6 years naye ehlwithwa. Kusho ukuthi nginabantwana abayi-4, abanye lapha abayi-3 abahluthwanga. Then into engiyibona laphana isenzeka, kusho ukuthi uNkosi uJesu bethi manje ebheka umuntu edibana namehlo akhe bekahlutheka, umuntu ongcwele noma ngithi umuntu bekufanele ehlutheke. Abantu abaningi ngibone besele kakhulu phansi ngoba mina ngihambile first, umntanami wangilandela. So into eyenzeke laphana, sengilapho phakathi ku-waiting area, ngibone abazalwane abagqoka amabhurukwe uNkulunkulu ngibonise bona bahluthiwe, nabanenwele abaqhinileyo bahluthiwe. Manje ngisamangele ukuthi hawu, bangena labantu bagqoka amabhurukwe bafaka ama-earpiece, abanye bayenza ama-free hand. Immediately kwaba ngathi nje uNkosi Jesu uphefumula umoya, ngazi laphana umoya nje basuka phezulu bayawuyehlela phansi emhlabeni, angathi kuthiwa umuntu abaphonswayo baphonselwa phansi. So ngase ngibona ukuthi kusho ukuthi vele umuntu onomqhino oqhineyo nebhruka akwenzeki unhlobo ukuthi ezulwini, akwenzeki ukuthi ehambe noNkosi uJesu. Ngakho bazalwane, into ebengiyicele ukuthi abazalwane kasifundiseni abantwana bethu, ngoba lophana kube buhlungu kakhulu. Ngizibone ngikhala kakhulu ngoba yonke imemori yami beyicabanga ukuthi sengihluthiwe mina, ngishiya abantwana bami namagama bengibazi amagama abo. So ngikhale kakhulu bantwana bakaNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi sifundiseni abantwana, sonke sibafundisenini, singathi hayi ngama-2000 bazotshintsha. Cha, asibafundisenini bantwana abankulunkulu. uJesu Kristu yinkosi, uJesu Kristu yinkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Izwa nje izwe likhulumayo ukuthi kunabantu ebabemkhonza uNkulunkulu ngenxa yokuthi bayibiyele ngezono, njengoba kukhona lolu dongo lungaka. Bethi bayakhuleka uNkulunkulu, kubonakala ngathi akezwa, kanti ilezi zono ey'vimbile umkhuleko awufinyeleli kuye uNkulunkulu. Laba bantu baze baphela amandla, bayeka ngisho ukukholwa, base bekhuluma ey'nhlizweni zabo ukuthi ayikho into ekuthiwa uNkulunkulu, bayeka ngenxa yokuthi bengaphenduleki ekukhulekeni kwabo uma benxusa uNkulunkulu. Ngizothi kubalulekile ukuvuma izono, Nkosi yami, ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukukusiza nalapho usushawa yisitho esinguSathane.
uyakwazi ukuthi akusize, akunikeze amandla. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyacela ukudlulisa ubufakazi kakhulu, ngimbonga uNkulunkulu ngothanda akangithanda ngalo, ukuthi anginakekele, angihlelele ngendlela akangihlelela ngayo empilweni engale kokuqonda kwami. Wenzile uNkulunkulu ngendlela yakhe empilweni yami. Futhi eminyakeni edlulile bengumuntu obehlushwa imicabango ey'fikelayo yezono zami zakudala, kakhulukazi abantu besilisa, besibuye isono sidlala engqondweni, izinto nje ey'thusayo ngoba kuningi okubi engangikwenza kungihlukumeza kakhulu. Ngase ukuthi last year umfundisi uMaseko waqala i-group kaWozani Sithethe Indaba. Ngafunda ngokuthi kumele ngixolise kubantu engangizwana nabo, nengenza utho nje nabo kuyisono. Ngazama, ngabafuna, ngababheka, ngabathola ku-Facebook abaningi. Washo umama ukuthi uNkulunkulu usangakuhlanganisa nabanye, uthi ukuhlangana nabo. Ngahlangana nabo abawu-3 ngey'ndlela nje ey'mangalisayo. Ngakukhuthalela lokho, ngaxolisa kubo, ngibe ngikhuleka. Ngawuza umehluko inkosi ingisiza. Kwase kufika usuku lami lokuvuma izono, ngazivuma kodwa ngangafika kwiphathi yabantu besilisa, kanti inkinga ngangingabhalile futhi ngale ndlela le kufanele ngibhale ngayo. Ngenxa yokuhlaseleka ngase ngakhuluma nomkhulu, washo ukuthi cha, kahle kahle kumele ngibhale kanje. Kwamele ngiqale phansi-ke ngabhala. Inkosi sengizoqala ukubhala, amehla amahlangana nebhuku engangibhala kulona ngephasika, amazwi ayi-7, amazwi okuqala engicabanga ayephethwe umfundisi uMkholokotso, ethi baba bathethelela bakwazi abakwenzayo. Kwangithusa ukufunda lokho ngoba kwambuleka ukuthi labantu besilisa abadlala ngami ngifike e-high school, kahle kahle nginakho ukubazonda, nginegqubu nabo kodwa ngikunakile lokho. Ngibacasukele ngokuthi badlala ngami. Kwafika ukuthi abakwazi ababekwenza, kanti nami angikwazi engangikwenza ngoba khona engadlala ngabo e-varsity ngifika ngabaqola. uJesu Kristu inkosi, ngaqala ngabhala, inkosi yangisiza kwasuka nalelo gqubu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ungihlelela ngale ndlela lena, ungazizwa nje ngikhululeka, kuba khona umehluko empilweni yami. uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela abazalwane bonke egameni likaJesu, ngibingelele nomfundisi uNsibane egameni likaJesu. Ngibonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi ngiphile. Benginenkinga la ngaphansi kwey'nyawo zivutha, kuwumlilo ongakaze ngiwuzwe ngaphansi kwey'nyawo. Ngomusa kaNkulunkulu, umntwana kaNkulunkulu wathi nje nangu umkhuleko. Kumele ngiwukhuleke ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngithinte zona la kunenkinga khona. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba emva kwalokho nje iy'nyawo zikwazile ukuhamba. Iy'nyawo zangaba nankinga ngaphansi kwey'nyawo. Lokho nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu muhle. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu uyinkosi. Ikona bufakazi bami enginabo. Ngixolisa kakhulu nangosuku lwayizolo ebekumele ukuthi ngisho ngalo ngibe nokuphazamiseka. Ikona ngithola ithuba-ke namhlanje. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela umpostoli ubaba uNsibande nomama uNsibande egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha, nabazalwane bonke ngaphansi kwekhaya lezwi. Bazalwane, ngike ngaba nesembulo ngelinye ilanga ngemva kokuba sengibonile umgqomo owawungcolile manapha usuchithiwe, sekufakiwe amanzi ukuba uzorinswa. Bazalwane, akuphelanga iy'nsuku ey'ntathu ngaba nesembulo, sengizibona ngathi ngisekhali ngasePortshepstone, ongathi ngiyemfuleni, kodwa
ngingathi ngumuntu engayi kukha amanzi, ngangihamba nje ngazi ukuthi ngiye emfuleni ngiyokwenzani. Bese ngibona ubaba uMphostoli uNtsibande uyabhabhadisa abantu, abanye sebabhabhadisile abahleli phansi sebembethe iy'ngubo ezimhlophe bonke bahleli phansi. Kukhona nomunye umama futhi ngala uyabhabhadisa naye ugqokile iy'ngubo ezimhlophe naye. Sengathi manje mina ngifuna ukuphindela emuva uba ngibona ngendlela engigqoke ngayo ukuthi angigqokile ngendlela ukuthi fanele ukuthi ngingene emanzini ngibhabhadise. Iy'ngubo zami zazinjengey'ngubo ongathi iy'ngubo ey'khanyayo. Mangithi ngifuna ukubuyela emuva angithethise uMphostoli ubaba uNtsibande athi hhayi ungabisabuyela emuva ngoba manje uzoba late. Woza bazokuboleka abazalwane iy'ngubo laba sebey'bhabhadisiwe ozongena uy'gqoke. Ngempela-ke ngibuye umama lona athi angihambe ngiyobhabhadiswa ubaba uNtsibande. Ngifike sekhona-ke ubaba oyedwa ekhona, ngibe semva kwakhe angene lo baba abhabhadiswe, nami ngingene futhi ngibhabhadiswe. Amanzi kube ngathi sekwamanzi ungathi abesevulele njengoba kuyiphuli kwangawona umfula, kuyiphuli nje sevulelelo ukuthi aseyakhishwa njengokuthi abantu vele sebebhabhadisiwe bonke abaningi. Ngayidumisa nami inkosi ngayibonga ukuthi inkosi yami nami izongipha lolo thuba lokuthi ngiyobhabhadiswa. Kulezo y'nsuku kwakuyilezi y'nsuku ubaba uMphostoli owayekhuluma ngazo ukuthi kunabantu abebezobhabhadiswa nje kule nyanga ey'dlulile angazi noma u-Agasti yini noma uJulayi, kulezo y'nyanga nje welokhu ekhuluma ngobhabhadiso. Ngayibonga kakhulu inkosi nami ukuthi izongipha lolo thuba lokuthi nami ngiyobhabhadiswa. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, lesi sivumo esithi uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga kakhulu inkosi ngoba nami siyangisebenzela kakhulu la ngihlaselwa nje imimoya. Kuyenzeka imimoya ibuye ihlasele namaphupho amambi, kodwa nje siyangisebenzela kakhulu lesi sivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Nabantwana bami, abazukulu bami bebabantwana nje kade bengezwa, kodwa ngoba siyawukhuleka abaseRoma 10:9 sebejwayele nabo ukukhuleka. Ngibabona nje sebethambile nje sebehlikile entweni ebekade ibeyiyona. Inkosi nje iyasebenza kakhulu ngalesi sivumo phezu kwezimpilo zethu esithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen.